Your partner is light skin or dark skin? Light skin. Light skin. Okay, is that your type? Abego? Is that your type? Your type is it light skin people? Yeah, phela I have to choose. Angithi singenzela abantwana. Mm. So he's light. Oh, okay, ngiyakuthola. Oh, so awufuna abantwana bakho babemnyama? Hayi. Abantwana bami bazobahleka esikoleni. Bele ukuthi bathuthi kancane ikhala ngithi. Bazokhonjeka yana. I get you. Okay, and how long have you been dating? For 8 months. 8 months, okay. When last did you see umuntu wakho? Ngimbone izolo ebusuku. Okay. Before like, okay, the last one, igama lomuntu wakho ubani? Uhlelo. Hlelo, okay. Yazi ukuthi sometimes i-type yakho might not be your type. Hayi kanjani phela sabachoose abantu bethu how. No, like when I got you umuntu wakho ukuthi ibe type yakhe. I mean, let me not speak Zulu because like I can have a type, but that type I might not be their type. Hayi asazi wonke ama-type engihlangane nawo mina ama-type ami hayi ngisuke ngicabangela abantwana. Okay. Mfethu khuluma Enosihle. sizokuthi kwenzakalani Anosihle. abantwana. Ha, hello. Ukhuluma noLebo la yini kwenzakalani? Yo, Lebo, askize. Asikisile. Ima buka kwenzakalani? Ngizochaza phela. Unganje buka. So ngizwela ngithi ukuthi uthini? Mfethu. Ufuna akutshela ngani le type? Buka, ongitshele ngale type imake. Ima buka Wenosihle. I-type yakho. Ngithi mina. Mara wena asona type yakhe. Ngiyambothi njani mina nginsundu ngimnyama mfethu songitshela ngo. Shubhuta abantu. Buka Enosihle ayikho ezokhuluma nawe mina yazo. Shuthi mina ngiyisilima mina. Shuthi ngiyisilima mina. Shuthi ngiyisilima mina vele. Yazeni Enosihle. Buka. Ngicela ufike. Uthatha into zakho mfethu. Yabo lonto. Ngicela ufente ntamba mthatha into zakho. So for izinto singakhulumanga. Asikhulume ngale nto ye-type. Ayikho into ezolokhuza. Ngicela umuze mfethu. Okay. So ukwatile ne?